Wesisithulo, ngiyakuzwa wemntaka mama. Awu, zoqhathanisa mfowethu uKhuzani ngabalandeli umqhathanise nomzukulu. Bekusakuhle uma ngabe sibaqhathanisa ngengoma ngoba ema-awards kusuke umuntu ewine enominate-we ngenxa yengoma yakhe. Ake ngikhulume nje kanjalo. Usuke enominate-we ngenxa yengoma yakhe. Ukusisi lo bebuza ukuthi iyiphi ingoma yaKhuzani ebe namandla edlula eyamzukulu. Akakhulumanga ngokuthi kurojiwe, asake sisho ukurojiwe. Kodwa sesikhuluma nje iqiniso. Uze wayicacisa wathi nama senibheka-ke uKhuzani usenengoma edlula ekamzukulu yini. Akazange esho ukuthi umzukulu usedlula bani ngabalandeli. Siyazi sonke ukuthi umzukulu akanabo abalandeli abangathi nje bayineshini yamzukulu. Kodwa sikhulume nje iqiniso, uKhuzani akanayo ingoma engaphezu kweyamzukulu. Siyofisa ngelinye ilanga ukuthi uKhuzani ethi uma ewinile kuye kuthiwa uwine ngenxa yengoma yakhe. Njalo uKhuzani uma ezowina uyohlezi ewina ngenxa yabalandeli bakhe. Hhayi, bayamthwala shame, ngiyasiqamba futhi niyavota balandeli bakaKhuzani, ngeke sinikhohliseke lapho. Siyanibongela, kuyinto enhle futhi leyo. Kodwa ngelinye ilanga siyofisa ukuthi ethi uma ewinile sisho sithi ngempela nabalandeli bangenelele nengoma futhi ibikhona. Kungathiwa kusebenza abalandeli ingoma ibingekho. Siyofisa ukuthi bangenelele abalandeli kanti nengoma ibikhona. Ngoba manje ekugcineni kuyanihlula ukuphendula ukuthi iyiphi ingoma ebe namandla ngaphezu kwamzukulu, into enichazayo yabalandeli. So ingakho sisho ukuthi siyofisa ngelinye ilanga kubhalanse bethi bekhona abalandeli nengoma bese iba khona. Kungagcini kukhona abalandeli kuphela kodwa ingoma ingekho. Umuntu omlandeli kaKhuzani ngangiyitshela ukuthi uyayi-understand igame ihamba kanjani. Uyazi ukuthi kwenzakalani endimeni nanokuthi sebeyidla isikhathi esingakanani le nto. Lapho ngo-2017 kwaba nomsebenzi kaKhuzani owaphuma lapho. Kwathi makuwo-2018 kuba nama-awards. uKhuzani wathola ama-awards ayi-3 amantshontsho. Baphika kusuka lapho. Noma beyaqalanga ukuphika lapho, baphika indaba yokuthi uKhuzani waba semsebenzini kaMgqumeni i-secret. Kunezinto ayi-8 uKhuzani bakuphika kwaze bapenshona abaculi besondele nobani noMgqumeni. Bawaphika ama-awards. Bayiphika ingoma iy'tshele kuthiwa kumele ifinance unyaka. Kwathiwa kumele kobhikuzwa ngoba bona beyihlulele. Bayiphika ingoma ukuthi uKhuzini 2023 umjoloyo. Baphika ukuthi imbongolo kwi-metro, hhayi ku-metro, kumhlobo wenene ukuthi ingene kanjani, isuka ngapha basha kwacima. Bakuphika lokho. Bawaphika ama-awards kaKhuzani awu-2 abuya nawo le e-USA. Baphika indaba yamasama. Iliya isama agcina ukuyithola, wajabulisa unyaka kodwa phinde wabuya nenye wayithola uKhuzani. Bakuphika lokho. I-album le ethi Angidlali Nengane bakuphika lokho. Umqhele nethawula bakuphika futhi nalokho. Uthole award uKhuzani before yesterday. Bakuphikile lokho. So I'm sure ama-Blue Nation ba-aware ukuthi there is nothing egameni kaKhuzani abayoke bekuvume. Umculo kaMaskandi liwe ungakhona. Abantu bayithandela umculo woshenge, the way omenzi abacula khona, ofeza bathanda umculo okheji abantu ongasewona traditional Maskandi le ebesiyazi. Sebefuna lo mculo loyo cause uyadlaleka nasemathaveni emaklabini. Ufast nje uyakwazi ukublenda in namapiano nezinye inhlobo zomculo. So simple. Bathanda lokho-ke abantu-ke yikho abakufunayo. So umculo kaKhuzani the way osama ngakhona
bayawuphika bathi-ke akadlule akashintshi. Lento ibuye empini ukuthi uKhuzani bafuna ashintshe indlela acula ngayo. uKhuzani uqhubeka lapho abhilivela khona. Abakufuni-ke lokho, abakufuni-ke lokho. So asazi befuna kwenzakaleni. Noma ungachaza laphana ukuthi iy'ngoma kaKhuzani ziningi ezimnandi. Jola naye ku-YouTube na-4 million, Maninikana 3.3 million, Qwa Kahle 2.6 million, Asensohlanga 1.9 million, Ithanda Mawala 1.6 million, Umshado Wamafa 1.2 million, Inhlahla Iza Nebhadi babedlala kami, Inkungu Yakhohlwa. So kuzomela uthini? Kuzomela uthathe song by song uyiqhathanise nakamzukulu. Ayisandi ngokufana. Indlela eqala ngayo ayinazo izihlaba kamzukulu. Ithi sisuka nje ibuya straight engomeni kuyi-message. Yakhuzani indlela eqala ngayo ayifani. So sofanisa ini? Athi bekuvotelwa ini laphana? Anti uKhuzani ucula umaskandi. So kuyodiscusswa loo nto kuze kube nini? Until nini kukhulunywa leyo language leyo? Every time uKhuzani uma yenza into uphika umaskandi la uculayo. Because umaskandi phela ngifuna ukuthi uKhuzani ucula ini? Yiphi le ngoma nifuna aqhathanise nayo? Nifuna ucula ingoma zothando lezi seyigcwele kulo maskandi wamanje sonke. Yona maskandi ke nofunayo lo ukuthi ngaphandle nje kwengoma zothando ezu-12 kwi-album yona. Cha, lo album iyabheda. Angazi ngiyayibuzela nje. Kodwa ama-Blue Nation eqiniso kumele akwazi lokho, a-understand ukuthi yohleli kunabantu ababuza ibhasi ibhaliwe, kunabantu abangafuni nanoma yinini ukwamukela ukhuza. And ubukhosi baKhuzani bukhona ukuthi bemphike ikhathi zonke. Sahle ngiyabonga ithuba.